Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Before nje ngihlale kodabeni ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngizokhuluma ke ngethonga, ngizophinda ke futhi ngithinteke namathiza lokho ithonga okuyitelenovela entsha ke lapha kuMzansi Magic engeneke esikhaleni somkhokha. Ngiyethemba ukuthi ababukeli sebenaso isithombe ukuthi ke kwenzakalani lapha kuloko ithonga. Kunamawele okubanele nosanele, amawele akamagwaza and ke ubanele uyiweleke lelihluphayo and yena kusanele uyiwele lelilungile eliyisebenzela lapha esikoleni. Ubanele uhluphiswa yini na? Uhluphiswa ke ibhizinisi la kubo le construction, izithaka banazo, uyisithaka lapha noPablo. uPablo ke lo ozala ke uzama lo othandana naye ke yena ubanele. Ku-episode ke yangoLwesihlanu sibonile kubanele bemvimba and bamdubula. So lana ke mbukele ngifuna ukuthinta kamathiza athinta lona ke ithonga, izinto kumele kuzilindele kuloke leli week esikulona. So laba veza ukuthi ke ubanele bazobeke sebemphuthumisa esibhedlela, kanjalo ke futhi naye usanele kuqulekile lapha esikoleni ngenkathi ke bedubula iwele lakhe. Bekuzwela ke kuyena usanele. Babeke sebeveza ke la futhi mbukeli ukuthi ke kuzovela ke indaba ezibhlungu. Ubanele ngeke ezekhoneka ukusinda lapha esibhedlela, uzodlula ke emhlabeni. Kuzoba ke indaba ezibhlungu lezi for umndeni wakwamagwaza enaye ke futhi lapha usanele. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uzama uzothola ukuthi ke umuntu wakhe akasekho ke emhlabeni and ke uzama uzogcina ke ngazwani kahle lapha nobaba wakhe uPablo, uzobenza ke izinto engahambisani nomthetho kababa wakhe. Iwona kamathiza la abalulekile kuloke leli week esikulona. Izinto ke nje ezibalulekile okumele kuzilindele kulona ke ithonga. Iweleke lelade ngithi ke liyahlupha ubanele, ilona ke lizodlula ke emhlabeni. Mase kuthi ke iwele leli eliyisebenzela ke lapha esikoleni yena ke usanele kuzomphoqa ukuthi ke ngene ezicathulweni zakhe ke ubanele. So kusazoshuba ke nje mbukeli, okunye ke futhi ke laba kuvezile okusazokwenzeka uma ke isikhathi sihamba ukuthi ke yena kubanele lo ongasekho uzobeke saphila kuyena ke umfowabo yena ke usanele. So izinto kazobeke ifuna izobeke zenziwa nguye ke usanele. Okunye ke nje laba kuvezile okusazokwenzeka okunzima ukuthi ke yena ke ubanele uzofuna ukuthi ke usanele ethandane ke naye lapha uzama, uzofuna ukuthi ke shade uzama. Enikhumbula ke phela ukuthi ke usanele unaye ke lapha umuntu athandana naye and futhi yena kubanele uzobe efuna ukuthi ke usanele elwisaneke lapha nezitha zakhe. So injalo ke mbukeli, ingakho ke kuthiwa ithonga. Yena kubanele uzobeke ithonga kuyena ke usanele. Yizo ke lezade ngikuphathele zona mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.